Okay. Uphuma endabeni, Utheni kanti? No, ngicela ukumbonisa. Mama uzozikhuluma. Hey, kuyabaleka lokho. Otsala wena. Hey, now right, now right. Ubaba. Hey, siyaxolisa sifuna. Hatonqwela wena. Hleza mama. Ubalekani? Akibaleki, baleka. Uzosithunuka, ngithe uzosithunuka. Ubona? Uthathwa engwaphe ephuluwayo. Wena ufuna amakhadi kudala sikufuna. Dala sikufuna wena. Sambeni. Uthabang umuntu ongishayayo njalo bhuti. Ngathi makaphuzile uphuzela mina. Khona manje ngilimele kabuhlungu bhuti ngoba manje ngiphuma nasesibhedlela. Njengoba ngikanje na 3 days ngibuyile esibhedlela. Uthabang ngivulile icase, Uthabang amaphoyisa amawaya ayomfuna lahla la khona abamtholi. Uthabang ubalekile ukuthi ngathi ukuphi angazi. Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya. Lami igama ngu-LAVAWS pronounce lava sinkomkane abandaziyo banibiza ngo-Mr. Nzokulayita mshanami. Guys, bengifuna nje ukuqala ngisho ngithi badoda ngiyacela bafethu sisabele singamadoda ngoba into eyenzakalayo le episode esidilila ngayo namhlanje kwamina iyangithasha ukuthi ngibone udadewethu engalendlela. Udadewethu uyasibhalela la kuJoseph Escobar wathi unenkinga nayo uke wa-attack i-boyfriend yakhe kudala nje ifuna ukuthi eyilahle sithi bhuda ngisakufuni ngoba wena uyangi-abuser. Kumanje ke usekanje ngebanga lakhe. Siswami kunjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila bhuti. Siswami ngiyazi ukuthi besike sancokola kancinci before sifike lana ne usibalisela kancinci udaba lakho wasithumela nama pictures. Bengisacela manje ngoba khona ama viewers abantu abasibhekelele la kuJoseph Escobar. Bengisacela nje ukuthi sisomdala esichazele ukuthi why silana namhlanje siJoseph Escobar kwenzekeni uze ube kanje. Okay bhuti, igama lami ngoThabelengi. Kunobhuti engizwana naye bambiza ngoThabang. Uthabang sinengane ina 3 years, sina 5 years sizwana. Uthabang umuntu ongishayayo njalo bhuti, makaphuzile. Uthabang uphuza korti mawuthi uyakhuluma naye ukuthi amise kancane ngotshwala. Uthabang akamameli, instead nje ngathi makaphuzile uphuzela mina. Khona manje ngilimele kabuhlungu bhuti ngoba manje ngiphuma nasesibhedlela. Njengoba ngikanje na 3 days ngibuyile esibhedlela. Uthabang ngivulile icase, Uthabang amaphoyisa amawaya ayomfuna lahla la khona abamtholi. Uthabang ubalekile ukuthi ngathi ukuphi angazi ukuthi ushonephi. Ngiyaxolisa mama ukuthi ngingene emlonyeni. Uthe kunomuntu ozwana naye mawuqala and uyasho ukuthi manje la ohlala khona bamthola amaphoyisa. Beningasahlali nonke kanti? Bese singasahlali sonke ngoba uthe makayicala lento ngabekezela amamantsinyana. Mara mangibona ukuthi manje iba worse nga decide ukuthi ngishift. Mara Uthabang ungilanda nala ngihlala khona. Ungilanda nala ngihlala khona exactly. So ngiyaxolisa manje ukuthi ngingene manje. Kwenzekani ngaleyo mini leyo uzulimale kanje wena siswami? Uthabang bekahambile ayophuza nabangani bakhe. Makasho makabuya azonkokotela ebusuku. Wankokotela ebusuku. Ngizwa ngomuntu okokoda half eminyango, uyathukana eminyango. Ngithe mangivula ngithi ngizama ukuthi ayehlisa umoya ngoba la ngihlala khona kusukwami. Exactly. Uthe makangena umuntu wangena sekangena ngeface phezulu kobuso bami Nkosi yami uyangikhahlela phansi namanje ungiphule iminwe. Ukuthi manje ukuze umuntu angishaye kanje ngenxa yokuthi ngithe ngisamfuni into engizoyenza njani. Ngivulile icase amaphoyisa agijimila ayamfuna Uthabang abamtholi lahlala khona yena. Ukuthi usifihle phi angazi futhi. So into engingayijabulela ukuthi ningisize ukuthi ngimthole so that namaphoyisa azokwazi ukuthi amthole. Yeah, because I'm sure nabo bayazama wena siswami kumanje ngicabanga ukuthi abantu bomthetho nabo babhizi ngendlela zabo ukuthi nathi siyasaba busy ngendlela zethu yabo ngoba ubona ngifuna uqale so understand i-story sakho qala. Mayingabe wasithumela i-picture ke le picture usithumelele yona ngithi uyena uye lo usithumelele. Uthabang loyo futhi. Uthabang ngimele ngifuna nje ajeze for lento ayenzile ngoba if uyenze kimi kusho ukuthi nomunye intombazana azozwana naye musu sazomqedelela ngoba wese ngeke ukwazi ukuthi uzofa this time. Yebo futhi. No, ayisokwenza konke kusemandleni wena siswami ngoba kumanje nje bengisasho ukuthi uMr Jones ngombone engekho la uthe khona lana ungathi uyambona khona uyabo unazi ihlobo khona isihlobo zakho zazi
Isihlobo sakhe engisisaziyo ngabe kubhuti wakhe bekanengane. Ngizwile ukuthi ukhona nje somewhere around ngapha ukuthi uhlalaphi I don't know because akusumuntu ozayo naye leyo ngane yakho izosivakashela. Mara nje ukuzwa ngengeza ukuthi ukhona umuntu ohlala ngapha somewhere related naye. Mara ubuya uxolele because thina usixelele leyo information over the phone. Amapolisa wona ubabagayile lo. Amaphoyisa nawo ngibhalile phansi mabathatha istatement. Ngibhalile phansi ngasho ukuthi ngengezwe ukuthi kuphi angikho sure. I'm sure bebesafunisa nabo ngendlela zabo but sike safumana wena mama. So Mr Jones uthe usilinde ngale phambili ngoba sithi so pick up wena bengisaqala nje ukuthi understand kabanzi ukuthi mhlambe why silana namhlanje siJozi Bioscope yabo. So sokwenza konke okusemandleni wona siswami ukuthi sikuncedise. Angiyasho ukuthi bese ningasavani umntana yena bekamhlawulile kodwa. Umntana kamhlawulanga. Umntana okwamanje uhlala nabazali bami. Ngimise kubazali bami ngoba manje ngisaba ukuthi umntana wami uzokhula abone lo dodo wenza ubaba wakhe bese kuba iexample enjani kusasa ingane. No, siswami kodwa for lento yena yenzile uThabang kwamele simfundise isifundo nayo yabo. That's why kumele simfumane vele sisi ezofunda isifundo sokuthi kusasa ethi makakhula nomntaneni ekhule nobaba right yabo because ngiyacabanga ukuthi mhlambe kunenkinga naye that is going through le menza ukuthi sebe busy ngotywala yabo. Kumele sifind out ukuthi why ba busy ngotywala ethi mase ka busy ngotywala ebe busy ngawe futhi ekubethe ngalendlela okubethe ngayo yabo. Kakhulu ukuthi I explain ukuthi kahle inkinga yakhe yini. Exactly. Yes, ithi singamushi ixesha ke mama ngoba Mr Jones usilindile ngale phambili Plexin ngizonithola eTransini my lead. Yeah. Ngoba silindiwe le phambili. Okay guys, so into soyenza njengamanje ngoba besishilo la bengisafuna ukuthi nami ngiunderstand iqala nani nizokwazi ukuthi niunderstand lapho babukele emakhaya ukuthi why silana namhlanje siJozi Bioscope ngoba niyabona usisi usithumelele nje lama pictures oqala usithumelela ama pictures wakhe sesesibhedlela. It was so bad guys ngoba beka bleeder nasemlonyeni ngasho ukuthi ibed lento ngendlela eyenzakala ngayo. So siJozi Bioscope nathi safuna ngendlela yethu sathi sibone ukuthi singacofa kuphi kucofeke siyasacofa ke kwacofeka safumana ukuthi my brother bathi uhlala kuphi nendawo. So seshaya imoto njengamanje siye kulela kasi siyofuna ngoba Mr Jones uthe umbonile bathi khona lapho ngaphakathi sikhawuleze sifike bengisafuna nje ukuthi understand kusisi. Ngiyacela ke wena mbukeli wami ukuthi ungayindawo uhlale la uhleli khona shaya imoto thina. I'll see you guys just now. Okay, Plexin. Plexin kuyalunga sambe makutse. Sambeni. Uthukuphi Mr Jones ungayi? Asambeni. Yeah, bathi khona lana sisi. Bengathi siyalahleka phela amakasi wakhona maningi. Ova Mr Jones. Oh nanga. Okay, sure. Asambeni sisi sibone ukuthi wena ukwazi wafika la ukwazi nje la ukuthi angazi ngapha ngifuna ukucamba manga. Hayi. Thina nje ukumbona. Hayi thina akangiphendula ukuthi why angenze kanje kahle ukuthi why kuhlukumeza and yazi into eyona engivisa ubhlungu wena mama ukuthi umuntu umzalela ingane esogqibe bezokuhlukumeza futhi aka understand ipain thina esindlula kuyo singabafazi kusho nje akayiboni kahle kumele sihambe sibhaliwe la esiphongweni ukuthi abafazi banamapain and samkulwisa leyo nto leyo mkhulukuthi king yami siyalahleka sesibuya kwelinye ikasi lezansi le location yakho besilahla marayi. Yes yazi into ekhona la labajida lo mjida ungene la phakathi. Yeah umboni noma engene so which means akaphuma ngoba ngisolongile so I think izomthola nedingazi ukuthi kuphi but yena ukhona kuna maroom amani mkhukhunyana nje nalendle RDP yakho no asicheck maloti ngeke sethi angene konje sazi nokuthi asiqale khona ngapha kule mkhukhu sazi sibona kunentwana nayi asibuze le ntwana le sure boy wala grand yaje simnandi nathi kuyaphila ke siyaxolisa manje mfowethu ubona sesivela namakhamera nje kanje yeah sisabhizi lana mfethu siJozi Bioscope lovers Mr Jones ngoba sibona necrew nje la yeah mfana ngithi sifunana uthe ubani konje Thabang angimazi loyo angimazi indaba yaloyo nje angiyazi
Dala samgcina kushona ubaba nje kwaloyo. Kwenze njani yini? Kwenze njani? Uyamazi yena kodwa. Samgcina kushona ubaba samazi nje. Weza naye wena la sisi. Usisi yena uyamazi qala. Manje sisi la uzwenzani uzenda wena ungayazi? Uthabanga ngoba ngizwile ukuthi uthabanga ngazi unobhudi ngapha ubhudi wakhe unomshana. Kwenze njani? Ngifuna uthabanga ufuna amaphoyisa. Umfazi kaThabanga ubumazi kodwa wena. Uyamazi Hayi angihlanga nje nendaba zakhe bese ngaxoxi futhi angisumuntu nje wento ezinjalo. Angixoxi futhi naye nje umthaba. Mhlambe kasika ive lo mbuzo. Bamfowethu sithi kuwena or awusiva sithi sifuna Uthi uThabanga. ngithi uThabanga ngimazi akahlali la ekhaya. Wamgcina phi wena uThabanga sisi? Ngagcina lilanga ngishaya ngalo ngiyolala Ufuna lapho nanishana khona ke nihlukane nami. Yabona ngoba mina ngishelela. Mfana kithi azosela umuzi kababa ningitshela into engitshelayo. Uzawusemncane wena mfana ukuthi manje usunikile. Phela ngimncane. Mr Jones awuhambe Amani makhulumane ngiyanitshela ukuthi angimazi. awumazi Angimazi na ngeke ngimkhiphe engekho ngenze njani? unyanisile ngalokho Nginyanisile bhuti. Mr Jones uthi ngeke mkhuphe lona Hayibo Nkosi yami kodwa ehlolelwa Nkosi yami senzobanjwa kanjena. umalume bhuti wakho ahamba shaya bonke abafazi la. Kahle. Uyangibona ukuthi abafazi angiyazi kwamina nginayo umfazi. intwana yami Angikho right. uyazibona ukuthi uyintwana nje ngathi grand kanjani Ya khulumani lami ngiyakuzwa manje manje nizongifuna umuntu engingamazi. why nawe ufuna ukuphazamisa izinto Man khulumani ngicela ningiyekele ngephisi tu. awuhalela ukudla intwana encane Mana kudle ini ngithi mina ngicela ningiyekele. Uzogugana. Sisi wami. okay xoxa naye ke Sisi wami ngishange impama ngishayelani. awushayo wena umfana omncane kanje Ungangibambi naye ukwazi ukungibamba. Ngithi ambani yoxoxa niyaxoxa angithi mhlawumbe niyomtshela ukuthi umgcine nini Amazi nanitsholela nawo. okay angithi umgcine kudala yebo umgcine kudala Hawu. wait lana kuna kukhiwe la kanti inobuphi no hayi niyeke wena sisi wami sithi mgaye nje imizuzu nyana emincane ngicela singalinda lana wena sisi wami silinde ungaza silinde simlinde la uzoyimela la Thabanga kumele ahambe ayolala baliwe. Makahambe la. no wena sisi wami because iyangiyanyisa lento okokuqala lo mfana lo uyamazi lo muntu yakubona nje the way yabona the way ukhetha ngakhona ukuthi khona into okuyifihlayo yabo and manje hayi kuzosixelela nje Makakhipha uthabanga ayolala baliwe ngilimele. Kusho angeke kugcine ngami. Bakhona abanye abasazolandela balimale. And ucabanga ngoba wena ungasamfuni kanje lo mfazi ozojola naye futhi naye uzoqhubeka yenze lento leyo into engishoyo leyo ukuthi kumele ahambe ayofunda isifundo sakhe ahlangane nintanga zakhe phakathi. Angisamfuna ngifuna nokumbona. Yabona la ngizombona khona uzosinda ngokuthi ngilimele. No hayi ukuthi Mr Jones uthi khona la usho so hayi ngilimele. no guys sizolinda ke sathi Mr Jones ethi kuxoxa no mfana lapho ngilibele nokumbuza igama ngoba akasinikezi nexesha lokuthi sithethe naye. Bathi uNtando uke walisho nje igama lakhe Ntando Ntando. Ntando Samuel lapho. Oh okay hayi uNtando shemu sifuna ukuthi kube intando yakho ukuthi esixelele kaloku ukuthi lento esifuna ukuyiva ngoba thina sifunela nje uThabanga ukuthi uThabanga simncedise ubhuti ngoba ngathi usawunda ngathi unenkinga usisi the way sichazela ngakhona ukuthi lo muntu uyayiphuza nje utshwala 24/7 makaphuzile unama enga mhlawumbe ubhuti khona kwaphazamiseka khona ekhuleni kwakhe udinga counseling into ezikanjalo kodwa ke kumele ezobhadale na intwana oza la Man sisitela ngithi ngizomkhipha ngibonisa wena. Phela yini kanti manje wena man khulumani. wayibe wenza lento Man angizofela ukuthi abantu ngicela ukumkhipha wayibe umfihlo intwana yami wena wayiwenza into ezibenzile mama uzosithunula okay utheni kanti no ngicela ukumbonisa. mama uzosithunula hey yabaleka lokho otsala wena now right now right ubona ubaba siyaxolisa sifuna uzosithunula yabo uthi usifake enkingeni khulumani yes abona khulumani Japho jwang? right
Enhle kunokinga likhemera kanti kinga enhle kinga. Kanti ukhulumane why Ngiyabutha kinga. ubalekene ukhulumane why usifihla Umbafihla. Islaza mang. Islaza mang. Islaza mang. ubalekane Akibaleki banakwa. uzosithunuka ngithe Uzosithunuka ubona uthathwa engwaphe ephuluwayo. uyamshaya Hayi kumshaya. uthi why uthi uzotswenya Ephuluwayo bamshayile ke kibhaka. ushaye ubani Ushawe ke boyfriend ayi. Hayiswena Ntsakwana kephi boyfriend ophilana. Boyfriend awu man. Boyfriend awu ushapile. ukhulumane uyaphuza wena ukhulumane Ya ngiyaphuza kabuhlungu. uma uphuzile Angabuthela. uyabuthela Angabuthela namanje ngibuthelile. uyubuthelile Namanje ngibuthelile. ufuna ukushaya umfazi Ngitla never kumshape. uthi utlamshaya Hayi. Aqhubeka. Bafethe kumarking kanti ke libodicast sayi ngwana. Yeah, no sifuna Ah, wena. masikhathi Manje why ubalekile? Ucabanga ukwenza njani manje? Nhle kwathi bathi hayi bafethe ale minganyana enhle kumanga. Ucabanga mina ngilovers nguMr Jones uBlack Fina icrew yethu leyo ufuna ukwazi bani umuntu. Yini Bafethu. uyamkhalela nengathi ungambamba ngezandla. Wathi baking. Wathi baking. Boy. Wanhlanza. Oh hey bahlala lapho. Walibona utholakala izwango nathi. Wathi rally no. Oh Lino. Bafethe le libodicast. Awona mama mfethu. Mr Jones ayikho into esikhuluma nayo sambe naye. Wena ufuna ngamakhata kudala sikufuna. Dala sikufuna wena sambe. Mntwana wami kuyabaleka lokho. Wotsala boy. Wotsala faka ukhuluma lo endlini. Ngifaka ngemotweni wena imoto. Wotsala wena. Wotsala. Antepheli. Faka emotweni faka Ayipheli. yim. Kubisile ngilambile mengizwenza njani? Uyakubhatala. Ngilambile ngiyamshaya vele makuzinto kanje kumele ngenze. Uyafuna uyageleza. Ayisekwala bengasiyeka isikela mina bese singihlulile ngashonelwa uthisha. Ngabona ukuthi ngcono vele ngishiye phansi washonela uthisha. Ya, ngashonela Manje uthisha thina grade baningi two, othisha ngabona baningi. Ko grade 2. Yiko ngibona Hayi izinto. vele ngashiya lapho hayi thisha ushonile. Mamela la. Sizothina singakulungisa ube right. Uyeke ukufihla igebengu la. Ngoba lokufihla igebengu ku wrong. Zingabe yimi. Why ufihla igebengu la kwakho? Thema lami impili. Uphila ngani wena empilweni njengamanje? Nginokwasha imoto ngishaya ikhawashi, shaya netheki washinyana mara Yakho leyo khawashoro usebenzela umuntu. ngiyancenga nakhona ngiwasha imoto zale habo nalabo nje uyabona. Manje ufuna sikwenzele ini wena? Ufuna sikwenzele ini ube nempilo right? Hayi ukuthi Mina thema yazi ngajabula mangingathola abo license inyane yabona miboma scooter ngihambise boma Uber Eats yabo. Ngizame nami ukuthi ngigweme into ekanje ngoba yabona namhlanje cishe ngathola ezinye izinto. kahle. Ngajabula thema ngajabula. Ngifunda ukukhuluma iqiniso. Kuphela ngoba isencane le ntwana. Uyaphema. Yima sisi man. Uyaphema. Thema lami akupema sometimes. Awufuni sikuncede. Sambe nawe njengamanje sikutholele uncedo mfana kithi. Kunobani la ekhaya uhlala nobani? Hayi solo kwamba ubaba ngifake nje labo bangaphandle yibo abahlala la ekhaya Baqashile. Baqashile. Banazi izinto kodwa siba-check. Siyeza kuloko Mr John. No siyeza kuleyo case. Yeke sizobuya sizodilana. Okwamanje sicela ukutshela oyi1 ukuthi esalegadile sifuna ukukutholela uncedo ntwana yami uthole bo Mariep yangithola. Sizokwazi phela ngeke sikwenze ilicense yescooter usabhema ama truck. uBlack Fina akabeke lo muntu emotweni emeke sure ukuthi akaphumi. Sema inkinga zikathabanga sekungaze kwenzeka into engaka. Sincede wena sambe naye mfana Mr John. Mama ubhuti zami ukukusiza la. So wena just asizakala by next month ubuyile uhlala la. Uzoba so right. Asahambe. Samsopakisha mphisi. Asahambe uzokupakishisa. Uthi Mr Jones ngincede. Ithi ngivalisho ke. Eyinye vele yile uzobe uzincedisa na ukuthi uqoke ube right yonke into oyifunayo sikuthengela ama snacks le area ne. Mara sema And sokubekela yona ukuthi uzokwazi ukuthi mawuphuma uqala ibusiness beside iscooter. Kube khona ibusiness engenayo ube nekhawashi yakho eranwa ezinye indwana uyabo. Wena ube yiboss. Uhamba uqoqisa. Yo intwana ebukeka ingathina ifuture nje. Nangilonga uthabanga usafuna ukushaya umfazi futhi njengamanje. Loya nje kumele sifike simbophise sithathe isikhiye nje sisilahlelele. Mangabe unenkinga wena mbukela lapha emakhaya ngiyacela ukuthi ungalibali ukuthi sibhalele josephescop.co.za ngalibali nokuthi sifollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok ku Facebook yonke indawo @josephescop mbukelo wami engikuthandayo ngiyacela ukuthi ungalibali ukuthi ucofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi kufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Josephescop. I love you guys and I will see you on the next episode. Tata.